Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi siyambonga kakhulu. Siyamdumisa umphefumulo wami etusa inkosi ngokuthi angigcine kuze kufike lolu suku sikwazi ukuthi sisizane silekelelane sibambane ngezandla sisaya khona ekhaya ezulwini. Siyambonga ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu ohamba nathi, uyasithanda ekhaya lezwi. Ukube ngiyazenzela ubungeke usaphuma mosungenile ekhaya lezwi ngoba kunezinto eziningi ozifundayo usizakale eziwumphako wendlela lesihambayo sisekulo mhlaba. Khumbula phela singabafokasi, uma singabafokasi siyadlula. Angazi ukuthi ubani uzodlula kuqala mina nawe, kodwa iqiniso lithi siyadlula kulo mhlaba. Lokho akujiki. maHebheru 9:27 athi kumiselwe ukuthi abantu bafe kanye emva kwalokho kube ukwehlulela. So kumisiwe, it's just a must. Ngeke futhi kushintshe ngaphandle kushintshwe owakumisayo. Hayi thina abantu ngeke sikushintshe. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu. Umsombuluko namhlanje siphuma kwimpela sonto. Simbonge ngendlela emangalisayo uNkulunkulu. Besikhona ekhaya besingahambanga. Ngomgqibelo umuntu besesikoleni la etohoza khona esikoleni. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Sikhona-ke nokho kodwa ngalempela sonto bafethu ngomgqibelo amabombo abheka eGreytown kwiGreytown branch. Angazi kusushilo yini ukuthi uyeza ngoba kufanele usho ukuthi uyeza. Emva kweGreytown branch inkonzo yabesifazane, ingqungquthela yabesifazane. Angazi noma usushilo yini ukuthi uyeze engqungqutheleni. Hayi mina mawusele ayingathi uzoba nenkinga. Ngathi uzoba nenkinga mawusele. Kanti naseGreytown mawungaphumelelanga ngathi uzophuthelwa mangibuka nje. Ngathi uzophuthelwa. Uma ungayanga yebo uzothola ku-YouTube, yebo uthole ku-WhatsApp. Kodwa kufani nanoma ukhona. Kodwa ungayi-ke ungareportile. Reporta ukuthi uyeza. Yisho ukuthi uyeza. Khona phela nabo bayazi ukuthi khona bangeke basho bendawo bazokwazi uku-estimate ukuthi hayi silindele abantu abangaka. Kodwa thina siphuma kude nesekhaya lezwi asishoni bakithi, asimtshele umama umfundisi uZondi nobani angazi ubani omunye obhaliwe. Angi-check-anga iposta before ngize la ngabe sengiyamusho naye. Kodwa-ke ake sireporteni ukuthi siyeza. uNkulunkulu-ke anibusise. Ngiyamkholwa kakhulu ukuthi ngeke uyisole uma usubuya eGreytown. Kudla kuzobe kukhona ngendlela emangalisayo. Mina ngisho udla komphefumulo bavele bagwenyamatha abantu besemkhosini. Cha hayi. Ngikhuluma ngokudla kwenyama mina. Ngisho udla komphefumulo kube kuyinzada, kube kukuningi yodla uzokushiya. Into enhle ukuthi ukuphatha-ke ngo-WhatsApp wakho ukuze ukwazi ukuthi uphinde udle wetshise lokho okukhulunyiwe. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngibuka ukuthi-ke masifika la ake sithandaze simcela uNkulunkulu wethu abe kanye nathi ngomoya wakho ingcwele bese siyaqhubeka. Busiseke lapho ukhona. Asiguqeni-ke bafowethu siguqele uNkulunkulu wethu osidalile. Yena yedwa osidalile akekho omunye. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga siyathobeka phambi kobuso bakho. Siyabonga ukuthotshiswa ukuba Nkosi sikukhonze ngoba le nkonzo yokukhonza wena iyasithobisa. Ngiyacela ukuthi ube phakathi kwethu ngomoya wakho ingcwele ukhulume uzambule kulona loyo ilalele le nkonzo. Uxolo siyacela uNkulunkulu wethu onomusa sebenza ngendlela emangalisayo. Udumo lonke-ke Nkosi linikeza wena lungu lwakho lukufanele izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngixolise bakithi ukuzamula. Kusho khona phela sisemkhosini indlala ikhona kodwa hayi ukuthi ngiyayizwela kodwa phela inyama le sengiyazamula ngoba phela akukho lutho esiswini.
Hayi-ke akunalutho-ke lokho, asiqhubeke-ke sibuke izwi lenkosi esiqhubeka ngalo kulezi iy'nsuku. Ngivulephi manje? Ngivule kwenye indawo nje nami ukuthi bengibhizi ngokunye before ngize la enkonzweni. uMathewu chapter 5 verse 9 uthi, babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Mina ngikhuluma ngabanjani? Abalamulayo, hhayi ababhebhethekisa udlame. Ezekiel chapter 22 verse 30 uthi, ngafuna kubo umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe kuba ngalichithi, kepha angimfumananga. Ngamfuna lo muntu angimfumananga. Ngiyakholelwa ukuthi njengoba uNkulunkulu wamfuna, i-past tense, mayemfuna manje uyamthola. Enganuwe nje. Namanje usanqaba. Usanqaba namanje ukusebenzela inkampani enkulu nazo zonke. Bafowethu kuyasebenzeka. Kodwa kufuna indoda ekhuthale. Ikhuthalele izulu, ikhuthalele umqhele wayo. So-ke uNkulunkulu uthi wafuna kubo umuntu wokubiya uthango, kodwa kamfumananga. Siqhubeka-ke la nokuthi sibheke lento esibhekayo ukuthi kukhona abaphika uKristu abafikile ezweni. Sigcine sisho njalo. Sithi bantwanyana sekuyisikhathi sokugcina njengalokhu neza ukuthi umphika uKristu uyeza. Nakalokhu sekukhona abaphika uKristu abaningi, ngalokho siyazi ukuthi sekuyisikhathi sokugcina ngenxa labaphika uKristu. Sikubeke kaningi sakhuluma kaningi ukuthi umuntu ongakwazi ukuthi athi uJesu Kristu uyinkosi ungumphika uKristu. Qaphelani-ke kakhulu nini enisanda ukufika. Ungasho ukuthi uJesu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ungasho futhi ukuthi uKristu uyinkosi ngoba amagama akhe omabili ahlanganiswa, uJesu Kristu uyinkosi. Sibingelelana ngaleso sivumo, sixoxa ngaleso sivumo ngoba isona esisizayo kakhulu. Senza umsebenzi kaNkulunkulu, sishaya amadimoni lesi sivumo. Siphilisa abagulayo lesi sivumo, sivusa abafile lesi sivumo. Ukuvuma nje uthi uJesu Kristu uyinkosi bekuyokubalekisela izinto eziningi ezisendleleni yakho. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Usekukhulunywa-ke ngokuthi-ke kukhona abaphika uKristu abaningi ezweni. Ngalokho siyazi ukuthi sekuyisikhathi sokugcina. Baphuma kithi kodwa babengesi babakithi, ngokuba uma bebengabakithi bebeyokuhlala nathi, kodwa baphuma ukuze babonakaliswe ukuthi bonke abasibo abakithi. Sikhuluma-ke la ngomphika uKristu. Umphika uKristu akahlali la kushisa khona. Umphika uKristu akahlali ekhishini. Umphika uKristu akahlali egruphini enoNkulunkulu. Ngoba uyasha. Umphika uKristu akahlali endaweni engcwele, ufuna indawo engcolile. Umphika uKristu loyo. Besikade-ke sigcine-ke sesike sathi fahla kuTimothewu wokuqala chapter 1 verse 18 and 20 othi, yilwa ukulokuhle, unokukholwa nonembezo muhle. Okuthe abanye bekulahlile bafelwa umkhumbi wokukholwa. Abakubona uHimenewu no-Alexandra engibanikele kuSathane ukuze balaywe ukuba bangahlambalazi. Maningi amandla anikezwa amakholwa la. Maningi amandla abanikezwa amakholwa. La simbona uPawulu ethi oHimenewu no-Alexandra wabanikela kuSathane ukuze balaywe ukuba bangahlambalazi. Yazi ukuthi ngima ngizwa lento iyangimangalisa. uPawulu uthatha abantu, yena uqobo lwakhe akabalaye ukuthi bangabe besahlambalazi, kodwa uyabathatha ubasa la ethi, webafowethu ake nidileni nalo muntu angahlambalazi. Inkinga ukhuluma nobani? Nabantu abangakholwa, ngoba umthatha lo muntu wamnikelaphi? Kubantu abangakholwa. Bekuyosiza-ke bafowethu ukuthi silalelise isizwi, bekuyosiza ukuthi silenze izwi, bekuyosiza kakhulu ukuthi sihambe njengokwezimiso zikaNkulunkulu.
Ngoba mase kufika la unikelwa khona kusathane, unikelwe umuntu ophila naye emhlabeni, unikelwe inceko kaNkulunkulu. Angazi mina, ngoba ziningi iy'ndlela uNkulunkulu angakujezisa ngazo, angifuni ukuyibala nje, nawe uyazazi futhi. So-ke uthi-ke yilo kulokuhle Timotheyu, unokukholwa nonembeza omuhle. Unjani owakho unembeza? Khona manje kukhulunywa ngokuthi uJesu uyabuya uzohlutha ibandla. Abantu abasatatazeli. Bafowethu, bayatatazela, bayesaba. Angibazi abantu ababhukhela ukuvuma izono kuleli sonto elidlule bangakanani. Ngendlela abaningi ngayo abantu ababhukhela ukuvuma izono. Ngeke kukusize, ngiyagcizelela ukuthi ukholwe usindise uphile impilo engcono ngoba sekuthiwa uJesu uyabuya. Ngeke kukusize lokho, ngoba uzobe ungahlukanile nobubi, uzobe ungahlukanile nezono, azivele ziphele zinqamuke nje, usizo uNkulunkulu. Izothi sezidlulile izinsuku ezibe ze-rapture uphinde uwe. Uwiswa yini na? Ngoba vele ubusindiselwa i-rapture. So ubungasindisekile. Sindiseka mzalwane, kuzokusiza ukusindiseka. Ungabi umuntu owuvanzi, usindiswe egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Hayi kunoma yiliphi igama. Phela maningi namagama enza sengathi ayasindisa kanti ayadukisa. Sindiswa egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Yikho-ke ngimbonga nje zonke ikhathi uNkulunkulu. Lithi-ke yilo kulokuhle unokukholwa nonembeza omuhle. Zimbili izinto oy'dingayo uma kuthiwa uyalwa. Kholwa usuba nonembeza omuhle. Awunembeza okulahlayo, ube nonembeza ozithola unezinto onazo uma usuka kuleyo ndawo noma kuleso sikhundla zinyamalala. uNkulunkulu wethu uluthando, uNkulunkulu wethu uyasithanda. So mayisithanda-ke uthi yilo kulokuhle unokukholwa nonembeza omuhle. Ngibuze ukuthi unjani unembeza wakho? Muhle nje? Ayikho into kufanele uyidalule? Ayikho into kufanele uyiveze obala? Unjani unembeza wakho? Muhle nje phambi kaNkulunkulu? Wenze njani uNkulunkulu uma ebheka wena? Unembeza wakho ungcolile, wenze njani? Ngoba uNkulunkulu ufuna simkhonze ngobungcwele. Ubungcwele obuzosisiza, ubungcwele obuzosebenza, ubungcwele obuzokubeka la uNkulunkulu efuna khona. Gone are the days la besiphusha khona izinto. uNkulunkulu uzongisiza, uNkulunkulu this and that. Hayibo, sukuma ubhunkule, ulungise izinto zakho, ulungise indaba yakho. Ulwe ukulokuhle, unokukholwa nonembeza omuhle. Inkulu kabi indaba kanembeza. Ungalahlwa unembeza wakho. Inkulu kabi indaba kanembeza. Sidinga ukukholwa nonembeza omuhle. Ukuthi abanye bekulahlile bafela umkhumbi wokukholwa. Indaba Paul abiza ukukholwa ngomkhumbi. Umkhumbi wokukholwa. Khumbula indoda endala uNoah kwathiwa yakha umkhumbi. Mayesewakhile umkhumbi yanikezwa ama-measurements, yanikezwa konke yawakha umkhumbi. Kuthe sekufanele angene emkhumbini, wangena yena nabendlu yakhe nezilwane zonke ngathuthu. Yini-ke leyo? Yilento esikhuluma ngayo, ukukhonza ngobungcwele, ukukhonza ngokuqonda, ukuzinikela enkosini. Zinikele mntakababa, ukhonze ngokuqonda, ukhonze ngobungcwele. Zinikele nje enkosini. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu. Yilwa-ke ukulokuhle unokukholwa. Uthi uJesu uma ukukholwa kwakho kungangale nhlamvu yesinaphi uyothi intaba ngqukuleke uphonse kolwandle. Sinaphi kuthiwa imbewu encane kunazo zonke esikhona esesake sazibona. Unokukholwa nonembeza omuhle okuthe abanye bekulahlile bafela umkhumbi wokukholwa. Uma usukulahlile ufelwa umkhumbi wokukholwa.
uHimenewu noAlexandro engibanikele kuSathane ukuze balaye ukuba bangahlambalazi. Ngiyawesaba lamandla. Unikele umuntu kuSathane ukuze alayo angahlambalazi. Ilaba abahluphayo, ilaba abahekhe iy'namba. Abahekhe iy'namba zenu. Nani kodwa nifuna ukwenza two-way step. So yibo-ke laba bantu ufuna banikelwe kuSathane balaywe ukuba bangahlambalazi. Awuhlambalazi nje wena ivangeli. Awulihlambalazi yini. Uma uhlambalaza ngiyakudabukela. Khala kuNkulunkulu akusize akuthethelele. Uma-ke siqhubeka kuthiwa-ke laba bafelwe umkhumbi wokukholwa. Umkhumbi wokukholwa. Okwamanje kuseyisikhathi sokuthi kube lona loya wakhe lo mkhumbi. Isikhathi leso sokuthi sibonwe, isikhathi leso sokuthi umkhumbi nangengozi ungaphazamiseki. Ngoba lo mkhumbi wokukholwa wakho uzokuthatha lo mkhumbi uzokubeka ekhaya ezulwini. Lo mkhumbi uzokuthatha ukufikisa ekhaya kuBaba. Ngakho-ke unakekele, unake ubone ukuthi wenza izinto zonke ngendlela efanele. Siqhubeke-ke nendaba yethu ethi nina ninokudotshwa okuvela koNgcwele niyazi nonke. Anginilobelanga ngokuba ningalazi iqiniso, kodwa ngokuba niyalazi nangokuba akukho manga avela eqinisweni. Uma-ke ngekho amanga avela eqinisweni, pho yini wena uqamba amanga? Yini inezezela indaba moyixoxa? Yini usukela indaba engekho uthi khona? uNkulunkulu akayifuni leyo nto. uNkulunkulu akathandi sinezezela izinto. uNkulunkulu ufuna singakhohlisani. Ngeke ngasho ngezinye insuku ngathi ukukhohlisa umuntu kuwukumbulala. Asekeni ukubulala bafowethu. Yeke nje ukuphila impilo edukisayo, phila impilo egqamile, phila impilo eyaziwayo, impilo emthokozisayo uNkulunkulu. Hayi noma yiphi nje impilo. Ngoba sisazophendula ngelokho esikwenzile sisesemzimbeni. Nina-ke ninokugcotshwa okuvela koNgcwele niyazi nonke. Verse 21. Anginilobelanga ngokuba ningalazi iqiniso, kodwa ngokuba niyalazi nangokuba akukho manga avela eqinisweni. Awekho amanga avela eqinisweni. Inkinga nje ile ukuthi uma amanga esehlotshiswe kakhulu agcine esawunda ezwakala sengathi ayiqiniso. Ukudukisa labo abaduka kalula. Ungaduki mntababa, mthatha uJesu umbeke la phambi kwakho. Umlandele, ugijima ulandele yena. Ungaduki. Ngoba kule ndlela akuthiwa asiwuduka noma ngabe siziwula. Mina ngiyakuncenga ukuthi manje qalelela. Namhlanje yiba umuntu ozimisele. Namhlanje yiba umuntu owaziyo ukuthi uma udlula kulo mhlaba ithuba ngeke usalithola. Ungadlali ngaleli thuba. Jesu uyakuthanda, uNkulunkulu uyakuthanda. So kwethu ukuhlala ezinyaweni zakhe. Okwethu ukuhlala sithi Nkosi Jesu ngenza ibumba esandleni sakho. Nkosi Jesu bumba lento ofisa ukuyibumba ngami. Wangisiza lo mkhuleko, umkhuleko wangithatha ungibeka la ngikhona manje. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngeke ngukhohlwe, ngeke ngulibale. Ngoba iwona ongithathe wangibeka la. Ngakho asinamatheleni kuJehova uNkulunkulu wethu. Yoba nomusa kithi. Siyambonga, siyamdumisa kakhulu. Ngiyacela ukuthi siguqe sikhuleke. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga sithandaza. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa siyazithoba phambi kobuso bakho, uNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Khazimulisa-ke Nkosi igama lakho nangalesi sikhathi. Siyabonga ngenkonzo. Babusise bonke abantwana bakho kakhulu ngokuthi balizwe balenze izwi lakho. Dumo lonke-ke uNkulunkulu wethu silinika wena.
uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, samdumisa. Kuyafika nje kimi ukuthi sithandazile izolo sikhulekela umama uMbatha. Angakayitholi ireport ukuthi unjani. Ngiyafisa ukuthi ngabe ngiyanikeza ireport kaMama uMbatha esimkhulekelile endlini enkonzo, simenzele imkhuleko emibili usesibhedlela admithiwe. Hayi-ke philani nonke emakhaya, uNkulunkulu abe nani, uNkulunkulu anigcina nizungeze ngemuva nangaphambili azabeka isandla sakhe phezu kwalowo naloyo. uJesu Kristu inkosi. Baba uNzibande usevalelisile. uNkulunkulu abe nawe.